Usho kahle. Wambulala. Yebo. Yes, ngoba ehlukumeze bani? Umakoti wakho. Manje napho manje na ukuthi ilungelo lokuthi umshise. Wangasakwazi ukuthi umbeke emgaqweni athola amaphoyisa ngcono. Bengise Ngoba phela i-ID wenayo. Ngiye bengisengisaba baba le wenzakele ngakhona bengisengisaba impela nami. Bengicabanga ukuthi hayi lento le izoba iphelele kanjalo ungazi imoto then bengisengisaba kahle kahle bengisengisaba nami. Manje uyabona ungafihli kwethambo ukuthi kubuhlungu kanjani. Ngoba inhliziyo yami ibuhlungu. Ngiyakwazi ngiyakwazi baba lokho. Eh, ibuhlungu manje inhliziyo yami ingane yami engayibonanga. Uyithambo lawo ngayo komtshengisa lona. Eh la esile ngamshisela khona baba. Asikude nala bengihlala khona duzenyana emhoshweni nje. Manje ibilo wafika sikhukhula wavela yonke into manje. Ngithi ngiyabheka laphana awusabonakala lutho sewuclean laphayani se ayi amanzi ahambile ahambile nayo yonke into le beyigcwele laphana lapha ngishisela khona yangihlupha le nto le baba.